Ake nginibingelele umhlaba wonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umbekelelo kaMbanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukukhuluma ngesihloko esibalekile kakhulu. Ukuganwa komlanjwana okanye ukuganwa kwensizwa ikhulele esibongweni sakomalume. Ngifuna ukuthi ngiqale ngibuke umuntu wesilisa kuqala ozalwe ekhaya kubo kaMalume. Uma sekufika isikhathi sokuthi manje usefisa ukuthatha unkosikazi ukuthi yini ekumele ukuthi ayenze, kumele ukuthi aganwe kanjani. Uzokhumbula phela ukuthi abantu banezinkulumo abazikhulumayo ezukuthi insizwa ivusa umuzi kayise. Nangu-ke manje umfana-ke uzelwe phakathi komuzi kodwa uzalwa intombazane. Uma ezalwa intombazane uyise wakhe akamhlawulanga, uyise wakhe akazange amenzele lutho. Usefisa manje na ukuthi alandele lento eshiwo ukuthi insizwa ivusa umuzi kayise. Lensizwa ke njengizalelwe la komalume bayo kukubo la komalume. Angeke sisisho ukuthi ayihambiye kubo ngoba ikuba ilazi. Nethongo la kubo mhlambe nalo aliyazi. Ngoba ikhulele la kulesibongo sakonina lume kwabo. Sithini ke sini? Isintu sethu sithi uma ingane izalelwe ekhaya konina lume iwumfana, leyo ngane isibongo sayo kusuke kuyilesibongo sakomalume bayo. Izinto zayo ziphethwe yilethongo lakomalume bayo. Kanjalo nonkosikazi naye eyomthatha ngoba unkosikazi wala komalume bayo. Ngifuna ukukutshela namuhla uma uyinsizwa ukhulele komalume bakho ukuthi ungajahi isibongo sababa wakho ukuthi wena ngoba naku usufuna ukugana, usufuna ukuthatha isibongo sikababa wakho uhambe oganelwa kini. Izinto zakho zophambana mawenza njalo. Indlela yesintu ekumele wenze ngayo, abakhongi bakho bophumela kini komalume bakho, bahambe baye kokucelela isihlobo esihle besuka komalume bakho, ngoba ikomalume bakho ilona elisisekelo sakho, ilona futhi enginamathuba amaningi ukuthi ilona elikutholele lo makoti. Unkosikazi wakho uyothi mzukwane ezosina, uyosinelwa wena bokaMalume bakho. Uma ke mhlambe sekwenzeka ubaba wakho usefisa ukuthi azophelelisa izinto kini, uyofika ukukhokhele zonke indleko ekufanele ukuthi akukhokhele zona. Uma sekukhokhelileke zonke indleko ekufanele ukuthi akukhokhele zona, ususineliwe kodwa la komalume. Yilapho ke umalume bakho bobe sebekukhipha wena nonkosikazi wakho kanjalo nezingane zakho. Usuyahamba ke manje usuya kuphi na? Usuya kini, usuyovusa ke manje umuzi wakini. Kodwa uma uyinsizwa ukhulele komalume waganwa, isibongo ozosimela lapho isibongo sakomalume bakho. Ngisho kuthiwa wakho umuzi usuphuma inxiwa, lelo nxiwa uliphuma akulona inxiwa lakini kodwa kobe kuyinxiwa la komalume bakho ngoba isisekelo sakho wena sikomalume bakho. Angingageqa amagula ngoba ngemuva zitholela incwadi ethi sithini isintu ichaza kabanzi ngalesihloko sokugana kwensizwa ikhulele komalume. Angibonge.